ngeke phela kufike nekusasa. Kunini umuntu elinda indaba yokuthi sihlukanise ilevel namhlanje. Qala nqa ukujabulela ukuhlukanisa ilevel. Yes futhi nje ngempela kungcono babayithathile le mali yethu 350 bafaka straight tops. Sina siface sifika nama ID nje sesolanda istock set. Ama essential workers nje sicela ngasibangisi kusasa. Kusasa nje ithuba lethu nathi ukuthi sijabule nabo bayajabula mekuphela inyanga. Angiphathi kothisha kunini belokhuza bengalokhuzanga. Hayi ngeke bakithi. Thina nje siphelele umsebenzi fanele kuqalwe ngathi at least nathi kube khona esithi ayikwasijabulisa ngelockdown. Hawu yeye phela kusale sekuphela konke wethu kubhede konke nje. Fanele kufika nje kusasa kuqalwe ngathi nje le genge nje yami ephelele umsebenzi engazi nokuthi sizodlani. Fanele kuqalwe ngayo bakithi. Thina sinosizi lwangempela thina sifanele siqede ukoma. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.